a photo there, Kunelogo lapha enesithobe. and then in that logo there's a snake. Kulelo logo kunenyoka. Now, and then in the mouth of a snake, Emlonyeni waleyo nyoka there's a human being. kunomuntu. That's a sign of the Alpha Romeo. Uphawu lwale Alfa Romeo. Now, when you buy the Alpha Romeo, Uma uthenga leyo moto leyo, there's a certain amount of money kunemali thizeni engayisilinganiswa. as you buy the Alpha Romeo. Njengoba usawathenga leyo moto. That part is going to the god snake. Bese ingxenye leyo mali leyo uyisa iyiswa ke manje kulowo uNkulunkulu oyinyoka lowo. In the Alpha Romeo. Ku Alfa Romeo. I don't want to say much about the Chinese shops. Angifuni ukusho kabanzi ke ngezitolo zamashayina. The Chinese have an agreement with the dragon. Amashayina aba nesivumelano no dragon. Everything we buy from the Chinese, there's a 10% that goes to the dragon. Yonke into ethenga eShayineni kuneyishumi ke eziya ku dragon. Some things we take them light, but it's a reality. Ezinye izinto zithatha kalula kanti ziyiqiniso. You may never give to the Lord, Ungenzeka unganikeli kuNkulunkulu, but now some things that you buy, you give it to the devil. kodwa ezinye izinto wena oyithengayo unikela kuSathane. There's a certain amount. Kunemali eyisilinganiso esithile. Boxer has an agreement with the devil himself. UBoxer waba nesivumelano noSathane iqobolwana. The boxer shops. Zonke into zakwaBoxer. But I don't want to say much. Kodwa ngifuna ukuthi ningathengi khona. I don't want to say much. Angifuni ukusho ukuthi If you don't give to God, uma unganikeli kuNkulunkulu, there is one way or the other where you give to the devil. kunenye indlela wena onikela ngayo kuSathane. That's why the Bible says that people die for the lack of knowledge. Ngiyawe iBhayibheli lithi abantu bambabhubha ngokuswela ulwazi. You may complain that I'm giving so much to the church, Ungakhalaza ukuthi hey nginikela kangaka esontweni. and you don't see how much you're giving to the devil. Ngana wazi ukuthi kungakanani ukunikela kuSathane ngale. Unknowingly. Ungazi. I'm not saying much. Akukuningi engingakusho. You can complain, you're giving God so little. Uya complain yabe unikeza uNkulunkulu okuncinyane. But the enemy rejoices over the good things that he receives from God. Kodwa isitha ngale ngaphandle siyajabula ngezinto ezinhle eziyithola kuwe. So as we're going to come and give to the Lord, Sezoza uzonikela kuNkulunkulu. ask God's grace. Cela umusa kaNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. There's I don't know what they call this one. When you buy for the kuna sign there, ene kanyezi, ene inyanga, kube ne kanyezi. But you know what you want. Abizi ukuthi halal. Abizi ukuthi Ukudla kwamaMuslim. lokudla kwamaMuslim. Mothenga nanoma yini, ngaba ushukela, ngaba yini nanoma. Uma enalelo phawu lelo, i-10% iyale. We can make our own research. Ngalwenza ucwaningo. Ishumi zonke zokudla kunehalal. Lababhale halal. Yithi baba, vula umqondo wakho. Uvula amehlo akho. Sengizonikela manje. Nenhliziyo ekhululekile. Namandla engiwaphiwe. uNkulunkulu kulo nyaka esuka kuwo. Baba senginikela unyaka ozayo. Oqala manje masinyane. Ngegama likaJesu. Amen. Yes, we're going to take a step coming forward. Sizothatha igxathuzo phambili. Just come by faith Woza ngokukholwa. and then asking God's grace Cela umusa kaNkulunkulu for the year 2025. kulo nyaka ka-2025. You may come.
usumayazi God bless. uNkulunkulu akusize.